Senkezweni. Nina abantu baShembe ngicela niyeke ukungiphikisa banginibiza ngeyithutha. Ngicela kunokuthi nilibale ukungiphikisa. Lungisani ubuthutha lobu. Lungisani ubulima. Yabona? Ngoba manje nizoloni focus ekutheni niphikisane nami nigcine ubulima benu ningasabulungisanga bese ngelinye ilanga mhlawumbe uthola ukuthi mina ngiyakhathala ukulonga nitshela uthola ukuthi kuzovuka omunye umuntu ozokwenza lo msebenzi engiwenzayo ukuthi ngilonge nitshela nje nginibonisa ubulima kule nkolo yenu. Uma ngabe ngithi nizilima kahle kahle ngisuke ngingasho nina, ngisuke ngisho inkolo lenilandelayo iwubulima. Inkolo nje yakaShembe iwubulima, i-confusion. Ayikho inkolo eyi-confusion, zikhona zonke iy'nkolo kodwa ayikho inkolo eyi-confusion njengenkolo yakwaShembe. Mina mangabe nginihlaba nginihlikiza ngisuke ngifuna nibone umsangano noma ngathiwa nginitshela rough kodwa okusalayo ngoba anizwa lamakhanda enu ambozwe yihluthu, anizwa, ingakho nginitshela rough ngoba ngisuke ngilwa nale hluthu zenu khona into engisho izofinyelela emadlebeni ningizwe. Uyabona? Toqala nje uma ngabe nithi nina nikhonza uShembe bese nithi kunomqalo wendlela, ngiyamazi kumqalo wendlela uIsaiah Shembe, nithi ke nina nikhonza uShembe, nikhonza yena mayefa, nikhonza into, nikhonza umfowabo ubani lo kwakuthiwa yini ilanga, mayefa naye nikhonza lo munye olama yena mayefa, nize nifika kuyindodana nihamba njoba manje senikulo khona manje enimbiza ngonyazi lwezulu, abanye ke banowabo naye bambiza ngothingo lenkosazane, yabona kanjalo kanjalo. Okay, umbuzo uthi ngesikhathi uShembe kusawu Isaiah lo oqala umqalo wendlela kwakukhonzwa bani? Umqalo wendlela yena wayekhonza bani? Ngifuna njalo nibone umsangano kuleli sonto lenu. Mangithi nina nimsangano kahle kahle ngisuke ngisho lenkolo yenu. Imsangano vele lento. Uma ngabe nina nithi manje nikhonza uShembe, umbuzo uthi uShembe yena wayekhonza bani? Noma yena ukhonza bani? Or uyazikhonza? Angithi naye uwumuntu, nawe uyakholwa. Yena ukholwa ubani yena? Ngoba nina nikholwa uye. Yena ukholwa ubani? Bengakabikhona laba, engakafi umqalo wendlela, wayekhonza bani? Yekani ukusisanganela nina, yekani ukusipupela. Nithi nina iBhayibheli incwadi yabelungu, angithi nisho njalo? iBhayibheli incwadi yabelungu, iBhayibheli incwadi yabelungu, thina sinamasiko, angithi nisho njalo? Ake ningitshele, nilithathe phi iSabatha? Anilithathanga eBhayibhelini nina, futhi niyakholelwa kuyincwadi yabelungu. Ngabe ugcinwa kweSabatha kuyisiko yini lesintu noma kuyisiko leBhayibheli? Ye isangano ndini, nizibiza ngamaNazaretha, ningamaNazaretha nini? Nilithathe phi iNazaretha nini? Nilithathe emasikweni akwaZulu noma nilithathe eBhayibhelini? Hey hey hey, iBhayibheli incwadi yabelungu, iBhayibheli incwadi yabelungu. Khwiqiqi emathempelini baphetha amaBhayibheli, bafunda imithetho eyishumi esemaBhayibhelini, bafunda iSabatha eliseBhayibhelini, bafundisana ukugcinwa kwalo ngokweBhayibheli. Akuwona umsangano kodwa lento yenu. Tete Niyasihlanyela nimsangano. Ushidi lento yini?